Khomazi ingoma esikunikeza yona ekseni ohlelweni Vuka Africa Breakfast Show maduzane sizobe sithi masisukume sakhe iTheku suke khona ke usodolopha sixoxa naye ngezindaba ezisuke ithinta ke idolopha laseThekwini sivalelisa kuJacinta uMangobesa wakazuma dadwethu sesi usuphuma nje sikudedela sitholile ukuthi engathi kune statement osikhiphile sokuthi engathi uzoboshwa. Yebo kunjalo nami ngizwe nje late izolo njengoba last week lesihlanu sasine march elapha ngaphandle kwesikole iEddington into esuke yenzeka kwasuke kwafika oyedwa obukufika badelelana nomunye wabantu ade bemasha wathi kusuka lo kufika wakhipha isibhamu mekhipha isibhamu bamshaye bamphuce sona isibhamu bese yabaleka mebaleka sinika omunye umuntu isibhamu bengamphuci basathatha isibhamu anika omunye umuntu bese yabaleka yena babambe lo obephethe isibhamu kuyena amaphoyisa bese yamdedela lwagijima kanti abanye bese bayamjaha lo obephethe isibhamu sibhizi thina sibiza amaphoyisa sithi ngobani lokhu ninake thina njengoba belokhu benake thina phela uthi siyamasha nangu umuntu okhipha isibhamu niyamneka wagijima lo muntu wayongena phakathi esikoleni sithi nangu umuntu siyamkhomba amaphoyisa wafuna ukusinaka ukuthi nangu umuntu obephethe isibhamu usikhiphela isibhamu umvuleleni phela icala ulikhipha isibhamu phambi kwenikhona hayi ke kusuke uthuthuvu ke kuxatshanwe kamaphoyisa iphoyisa leli elapha lomlungu likhiphe lezinto lezi eziqhumayo angazi kubizwa ngani ama grenade lokho ukuthi qhuqhuqhu ikhiphe lokho isuke emva lokho ikhipha amanzi isidisperse crowd ke lapho ngenxa yokuthi kusuka incident yodlame kanjalo so icala engivulelelo lakuthiwa mina ke mina self osuse udlame angazi ke kanjani angazi nami ngisafisa ukuzwa kodwa ngitshelwe izolo ukuthi khona uColin Mayile okuyena olapha ePoint ongivulela icala enami ngisafisa ukuzwa ngoba mina nje ngikhathi iqala nje lokho ngagijinyisa ngayohlala emotweni ngoba phela bezama ukuthi ngibe safe so I'm not sure ukuthi kahle kahle kuthiwa udlame ngilisuse ngani ngoba umuntu phela ngabambophila ngithi uyena lo keep isibhamu in public engicabanga ukuthi namanje mangase sobheka ngibheja imali alikho icala elibekwe yena lo wokufika uma usuka la ngiyakhona impela nje police station ngiyozinikela amaphoyiseni ubaba Zuma useconfirm ukuthi impela balivulile icala usalinde nje IO bese siyongenayo ngaphakathi bese bayangicharge kusho ukuthi sengizovela ke enkantolo. Siyabonga kakhulu so lokho nje mhlambe ke sibeke indaba ukuthi udaba luqhubeka kanjani sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga.